lapho khona amalungu National Executive Committee awo minister kusho ukuthi uyiphemba ngomlili corruption phemba impela ngoba laba bantu kusho ukuthi i-political party ayisakwazi ukulungisa abantu babenze lento abayifunayo ngoba yibo abenza kwalento siyayiqeda yonke lonto siyezwana so ngifuna nazi ukuthi izoshintsha lento akuzi ukuthi ngoba ngu-MK ngephalamende-ke uzoya ephalamende ngesizathu mhlawumbe ekuqaleni lapha sofaka nje wonke umuntu sobe sihleli phansi sibuka umuntu ngamunye ngamunye ngoba uma singakwenzi lokho ngeke siyifeze lezi zinto esikhuluma ngazo. Yes. So kufanele ukwenze lokho. Mina nje uma kuthiwa ngizoba khona ngibe ulokhuzana ngibe lapho kwi-National Executive Committee angisayicabanga enye into sengilapho. Ngoba laba be-National Executive Committee sifuna baye ema-provinsini bayosebenza benze amalungu umkhonto wesizwe enze lento efunwa abantu. Yebo. Kungabikho into efihlekileyo. Yes. Awona ngisho. Uma sithi eParliament akuhambi kahle asikwazi ukuhlele ku-NAC bese kuba yithi kumathi ubuyane-ke yithi futhi sesihleli khona la sekufanele sikhulume ngathi sizicriticize thina wakwezwa into enjalo ayikho loo ndaba. Yes. Ngenzela ukuthi singajahiki asijahi ukuwina kakhulu ngangibona siyixoxele izinto mase uyabuya laphaya awukaqedi can't tell me ukuthi uma unomatric uqedile ekufundeni. Sifuna i-degree, sifuna i-diploma, sifuna yonke into ngoba sifuna iy'ngane zethu zakhele lizwe njengey'ngane zakwamanye amazwe. Ilula-ke soyifaka ingizongena ithi khaxa asikayiboni manje ngoba ikenzeka uma isiyenzeka soyibona. Angithi siyezwana nabafundisi siyavumelana mina nabo saqeda ukuvumelana kudala mina nje kuphela siyafuna sinifake elayinini siyezwana. Ngizama ukuthi ubona ngisho konke lokhu nje akufuneki sibange izikhundla abakwethu zingakabi khona nokuba khona ku-wrong. Akusisiza sibasiza abantu akungathi-ke mase sithi sifuna abantu ePhalamende okuyibona abazomela isizwe bazimele nabo besithi hayi manje kanti ngangilwelani kanti wawufuna umsebenzi noma ulwela inkululeko ngoba wangafuna umsebenzi wawusebenzela ukuthi abantu bakhululeke baphatheke kahle babuse and akekho umuntu ongeza ukubusa njengoba ngisho nje. Yebo. Ama-firms wakho yonke indawo imayini akuzi ukuba ezabelungu umuntu omnyama angakwazi ukuyithola ezethu imayini umlungu okufana nasokole uma izothuza la kune-oil eningi lapho olwandle ephethwe izinkampani zaphesheya kodwa kulona izwe labo leli ukuthi babeyithengephi kubani ngeke ngikutshele kuzophela konke lokho inkampani kuzohamba umshele wami umshele wami
Hallelujah.